Athi basindile ngoba lithi izwi kaNkulunkulu, nina eniphunyukile enkembeni, balekani ningeni, ngoba uNkulunkulu ubekazi kahle ukuthi laba zalwane sikwi-race, sikumncintiswano onesitha esilwa each and every day. Uthe udadewethu emini ekhuluma ngoJobe, isitha siye kuNkulunkulu siyomcela. Kwazwakala uNkulunkulu ethi akekho njengaye emhlabeni. Yini eyenze lokho? Ukuthi despite of everything uJobe adlule kuyona, but usale uNkulunkulu emazi ukuthi unguNkulunkulu. Sizothandaza bazalwane, cela simeni ngenyawo.